Sanibona guys, I wanna share istory sami esenzekile namhlanje. So there's mhlambe nani nizoba careful mhlambe manihambe down yonke leyo nto uzochaza egcineni ukuthi lento engiyenzile nginisweni because bengenzela ukuthi ngivikele because bengibona ukuthi if bengiphuma lapha esitolo ngingamconfrontile nomuntu uthi wayengilandela ngizoba nenkinga mhlawumbe uzongilandela mhlawumbe angibambe angazi something. So ngiyahamba ngiyohlala nosisi wami eCheckstar namhlanje. Eminje ngabo wana ngifuna isicela ngize Checkstar uzothengela ingane so ufuna ngimbambele ingane lethami isathenga. Okay, ngehle workshop ngibele taxi la ngehle workshop mangehle workshop ngihambe ngeenyawo mase sengizofika eCheckstar lapha eRobotini mase eChicken sizojombela ngicasa uBig Joe lapha. Sengilapho ngime eRobotini ngingedwa kusho abantu besanda kwela sekudlula imoto ngifike ngime mangiyoqhamuka umunye ubhuti uqonto ezimnyama nje nesiqoko afika mina eRobotini yabo ukuthi nje inhla ubona ukuthi okay nangu umuntu ngiqhubeke ngibheke phambili livula iRobot futhi ngokukhulu unganani ngiqhubeke ngihamba mangihamba ngifike ngiwele lapha singiwelela eChester sengizonyuwela eCheckstar mangifika ngifica uKhosi sami bese ngilindile ngifike ngithatha ingane singene ngaphakathi kanti ngisathukile namanje ngiqhazile ingene ngaphakathi sathi troll sihambe sicoshe ethi hawu lo muntu indaba lokho esilandela uhamba nawe yini shuthi mangiphenduka naye lo bhuti lo obese Robotini avela phenduka bheke emuva ngithi naye lo bhuti ade ngime naye nje eRobotini athi lo ngenile nje usemva kwakho lapho guys singaqala ngiyaqhaphazela ukuthi like why ngilandele sihambe yabo mase sithama ama-wipe ngiphinde futhi ngiphenduke because sengithukile ngiyaqhaphazela I'm shaking mina ngiyashesha ukuqhaphazela kusama kwenzeka into ngiphenduke ngimbuke aphinde futhi aphenduka abhekele like manje angisazi noma ngimconfront ngimbuze noma ngenze njani sifike layinini usisamathi ke ufuna ukuyo network ayike esitolo ufuna ukuphumela ngaphandle amshila nini asifuna ukuphumela ngaphandle azama network because transfer imali from ama savings edit kwi main account aphume ngisale nginengane nempahla asondele sengelayinini akaphethe lutho wena abesemva kwami elayinini futhi vele ngiphenduke ngimbuke angibuka amehla akhe ayathusa afast yabona nje amehla isigebengu ngiphenduka futhi ngimbuke aphenduka phele ngizwe ukuthi abo manje senginyanyile and sengicile because angazi yini azoyenza manje ukuba usesemva kwami straight vele ngiphenduke ngijikele ngakele like kugcwele guys kugcwele begcwele Checkstar namhlanje ngazi noma kakhulu noma enzalani phenduka futhi ngithi ikuphi inkinga yakho vele like sengicikekile yezwa ngicikekile ukuthi from eRobotini ngilandela sisafika la ngithi ikuphi inkinga yakho vele athi yena inkinga yami ngithi mina waye ngilandela ngiyamemeza like ivoice yami iphezulu because bese ngidiniwe bonke abantu bavele baphenduka basibuka ngisho cash abasibuka ngithi mina ungilandelelani uthi ngikulandela kuphi ngoba ngizothenga ngithi okay uzothenga njengoba niselanini into ozoyikhokhela uyangilandela bese ngikubonile from eRobotini uyangilandela sesifela athi yena hawu musuphakamisizwe mfethu ngifuna ukukhuluma nawe ngithi mina mawufuna ukukhuluma nami waye ungilandela wangangimisa ufuna ukukhuluma nami bese ngitshela ukuthi cha bese uyasuka emva kwami indaba lokho ngilandela ngazi ngani ngani umzongibamba inkuzi noma uyisigebengu yini athi hawu sengisigebengu ngithi mina shuthi uyisigebengu waye lokho ngilandela mangiphenduke nawe ubhekele waye uphenduke ukuthi bengafuni ngibona ukuthi ngiyakulandela bengifuna ukukhuluma nami siphuma la isitolo ngithi mina bungakhulumi nami bungakhulumi ngani nami ngingakangeni isitolo indaba ukhuluma nami mase ngiphume esitolo lapho sengicikekile asenathi adlule because bese ngiphambi kwakhe adlule angiquzule ngithi mina ungalingi unqaphela futhi ungangiquzuli mina kanje angibuki like nabantu sebeyangibuka bathi kwenzala ngithi mina uyangilandela all the way from eRobotini size sifika la uyangilandela ungitshela ukuthi befuna ukukhuluma nami mayefuna ukukhuluma nami indaba angangimisa khona indaba engilandela like wadinwa waphuma isitolo wahamba ngangamazi ukuthi ushonephi sengiyasheka kazi sengiyaqhazela endleleni ebuya la ngiyashesha angifuni nje ukuhlala naye endleleni yabo guys angikazi ngithile kanje angazi noma shuthi bengamele ngimbuza ukuthi wayengilandela noma guys ngicela nibe careful eThekwini semanyaleni semanyaleni lapha